Siyakhuleka kontethe. Kulanzana. Siyakhuleka emzini kaBathofana. Yeah. Cha, asibonge uthando nokwamukeleka ekhaya. Sibonge nje nenhlonipho esifica ekhaya. Siyahloniphana kakhulu nalensizwa sisebenza nayo. Iyijongo nje iqondile. Namhlanje ke sekufika isikhathi sokuthi liyagana. Akukho mina engakusho okutheni okuningi. Ngaphandle nje ukuthi uDwende confirmed i28 zika July sobe sikhona la liyobe sibonde esaye June 28 June Nicola bafowethu icole i-rap ngapha endleleni ayona upetrol iyawuphuza gcina sekuphuza la late 28 zika June sizobe sikhona lapha ekhaya sizobe sikhona lapha eDubeni eDubeni isigodi mfowethu welcome to fatherland ngithenga ngoba ngiphila nezinsizwa ngiyazi ukuthi mofika endaweni khona izinsizwa kube khona nezinto no anti bethu intombi no anti bethu kube khona no anti bethu abathanda ukuthi bejabule nje ngaso ngesikhathi makufika obhuta abasebenza ebhola abathanda ngamasweet hayi guys baphethe amaswidi mfowethu ukuthi masihamba lapha kuhlale abushe Avres,